leadership yonke ngilele intombi insizwa sonto skole ama-committees wonke ngegama lenkosi uJesu sanibona bafethu nihlalele hey angifuni ukuthi nasingahlabele bazodlala abanye sesihlabelana amen ngiyamthokoza siyabonga ukuthi bazalwane nasemthula bazalwane yini makumamna mthula unomntwana onedliso la esifubeni sakhe akaphuthume bazalwane kuyashukelwa manje bazalwane sifuna silulele izandla kulomntwana bazalwane uNkulunkulu onamandla mfundisi ugowa lo mntwana wadliswa unedliso sifunza uhamba odokotela njalo bamenzana khona bamfaka lapha phakathi ihlole ukuthi upoison usekhona yini usekhona ngithi mntana isekhona basho njalo uyafuna ukubona amandla futhi phambi izandla zethu sizibulele lo mntwana angazi siphi isandla eso basiqondene naye uNkulunkulu ushisa upoison ngiye baba siyabonga wasibizela kona lokho ukuthi siyobeka izandla phezu kwabantu amakhulu abasini siyathandaza manje wena poison unamehlo unenyawo namadlebe uyalalela uyezwa futhi uyabonakala uhleli esifubeni sikhuluma nawe njengamanje sithi ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu uyancibilika manje uyancibilika manje uyancibilika manje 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 wangenwa idimoni wangena idimoni kuye
awukho poison wadliswa amadimoni kwakhe upoison efakwe isitha njengamanje ayavalelisa amadimoni ahlela manje alelele nje namanje bayangizwa nje bangikhuluma nje niyahamba manje the name of Jesus niyavalelisa manje nina amadimoni enhleleke umzimba esifubeni enizibiza ngezviso niyahamba manje one two niyahamba right now in the name of Jesus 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 in the mighty name of Jesus loose her get up ayahamba manje ukhona poison nje khona poison nje niyahamba manje niyavalelisa la valelisani manje out kuzoshunyayelwa ekanje lokuqhubeka singashalo ngenkosi sasa ngaphambi kwamongameli kanjani bazalwane singathatha amabhayibheli wethu incwadi yezenzo chapter 1 verse 11 incwadi yezaga 11 chapter 1 verse 11 ngiyabingelela kubaba uBishop nomama ngibingelele abafundisi omama abafundisi abavangeli ibandla lonke ama-worshipper abasihlabelayo abafowethu mama umongameli ngiyambulisa ngelihle igama lenkosi haleluya amen inhliziyo ke sezijahe kuma-transport kodwa ke njengoba ndimde nje andizoba mde haleluya mna ke andijahanga haleluya loo nto uThixo afuna ukuyithetha kuni makayikhiphe usomandla haleluya ndibulele lithuba kubaba wami ubaba uBishop benomama abanineka lona uNkulunkulu ke abasikelele bekunganifanelanga ipulpiti lami lile ematendeni alikho emaseketheni futhi haleluya like ezintabeni haleluya ngiyawubonga ke lo msa akusekho into eninzi bazalwane haleluya sesidlintshela yokugoduka kudliwe haleluya uba singathi sisaphaka ukudla qalwa phansi hayi sithi ke ngesixhosa intshela izikhokho haleluya sike ezikhokhweni ngoku haleluya sibe sesiyathandaza haleluya kunesilwanyana before sifunde esimfundise into ekuthiwa i-crocodile. Lesilwanyana ndibona inkinga kuso, sihlala emanzini kodwa sihleli sinensila. Haleluya. Asigezeki.
kodwa kona sihlala emanzini, sihleli sisokhekile nje emanzini, kodwa asincedakali. Haleluya. Siphinde sona lesilwanyana sibe nento yesibini esiyenzayo. Sinopoison ola ngaphakathi, oyivumba elinukayo. Masihlele emfuleni siyakwazi ukusikhamise sivule umlomo kakhulu, sikhiphe lo poison ube livumba, kubuye impukane zizongena zigcwale emlomeni ngaphakathi, zivivumbe elingaphakathi yokubola kwaso lesilwanyana. Sithi sisuka sibe sivala umlomo, silwabakatshele lezi mpukane sizidle. Haleluya. Kudonsa lelivumba. Haleluya. Siyahlala emanzini asigezeki, la ngaphakathi futhi kugcwele ukubola. Haleluya. Uthe umama kumngenye imini ndisakhonza ewisile, sehle branchini yakwaPakisi sihamba ngenyawo. Uthi tata uPakisi, lento sihleli sithwele suitcase siya kude kangaka, bheka ngoku i-distance esoyihamba ngenyawo, kanti kwabone thina na le ndoda uYesu Kristu, ngoba ngoku ngathi siyithe sithwele icala. Haleluya. Ndifuna ukuya kwinto ke ethi ililishwa indaba yomuntu ozongena apha okosiqalile ukusukela ngoLwesine, sesivala ezenjalo aphinda njalo, efikile emanzini. Haleluya. Usayothetha indaba, usayothukana. Haleluya. Kuphuma ukubona ngaphakathi. Haleluya. Wahlala emanzini, singancedwa ngani ke masehlulela? Haleluya. Kushunyayelwe kangaka. Haleluya. Amen. Indawo le ebekuzokhitshwa poison abangaphakathi, uba masiyokhipha ubumnandi ngoku siyokhiqiza. Haleluya. Izinto esizidle lapha siyosiveza ekhaya. Haleluya. Amen. Izilingo futhi sizofika sisilindile. Haleluya. Mawuqala nje ubeka ama suitcase kuyothiwa indaba sekufile inkukhu, ufile inkomo. Haleluya. Amen. Umntwana wakho ushayile omnye. Haleluya. Kodwa into esiyembethe apha masicatshe uba siphuma emanzini. Haleluya. Insila isusiwe, singafani necrocodile eyinjalo. Inkcitho yantoni uba singaphatha isuitcase nalama transport angaka kanti asizuzanga nto? Siloko size emabhasikeni kanti akho tshintsho. Haleluya. Kuthola uba ke ngumdlalo makuchithwe. Haleluya. Amen. Kodwa aqade ngokuba sivele emanzini. Haleluya. Umuntu azibheke asibhenge. Haleluya. Uba Nkosi ndivele emanzini emantshintshe. Haleluya. Sinyukele ngasenhla, singehlikeli ngezantsi. Haleluya. Amen. Asifundeke incwadi sibe sesiyathandaza. Haleluya. Siyafunda Chapter 1 Izenzo Izaga. Is it Verse 11. chapter 1? Yes. Verse number 11. Cela ukuthandaza. Baba wethu ongcwele, Siyabonga Nkosi. damba manalizwi lakho. Siyabonga. The Nkosi uyilo lenguwe. Uma sidlula silidla sisuke sidla wena. Yes. Siyahlukana Nkosi, ikhuluma nathi. Yes. uNkulunkulu wethu unamandla, sambe sithole inhliziyo zethu umphefumulo wokuphila kwakho. Mose ufuna ukukhuluma kumesile phambi kwethu, umbiyele mayivule umlomo wakhe sizwe nokhuluma ngaye nathi somxolile. Amen. Siyafunda le izwi lenkosi bazalwane. Incwadi Izenzo zabaPhostoli, chapter number 1. Siqale ukufunda ku verse number 11. Yeah. Ohloko sithi ukwenyuka kukaJesu. Verse number 11. Athi madoda aseGalile, nimeleni nibheka ezulwini na? uJesu lo osuswe kini enyuselwe ezulwini uyakuza kanjalo njengalokho nimbonile eya ezulwini. Khona babuyela eJerusalema bevele entabeni ethiwa eyemiqomo
eseduze neJerusalema ibanga lohambo lwesabatha eliphezulu lapho bebehlala khona. Ophethro noJohane noJakobe noAndrea noPhilip noThomas noBartholomew noMathewu noJakobe kaElfeyu noSimoni umZelothe noJuda kaJakobe, bonke laba baqinisela nganhliziyonye ekhulekeni kanye nabesifazane noMaria unina kaJesu nabafowabo. Hallelujah. Lithi ke elesixhosa iBhayibheli, madoda maGalili nimelene na nondele ezulwini. Ngalendlela uYesu Kristu enimbone ehamba ngayo uzawuphinde abuye kwangayo. Hallelujah. Namhlanje imini yeSabatha sithi uYesu Kristu uvukile kwabafile. Sikhonza uvukile. Hallelujah. Ngalendlela uJesu ahambe ngayo uzawuphinde futhi abuye kwangayo. Hallelujah. oPetrosi aphendleleni kuyacaca benoJohane. Hallelujah. Uba babengakambathiswa behleli noJesu. Hallelujah. uJesu esetshayelelwa emnqamlezweni. Hallelujah. Uthi ninganiphathi ninganithinti akwenyukele entabeni yaseGalili niyokwembathiswa amandla. Hallelujah. Kuthi manditsho njalo xa sehla kule ntaba. Hallelujah. uNkulunkulu makasembathisa amandla okoshumayela siyolanda inhlanga. Hallelujah. Abantu bazobhabhadiswa basindiswe. Hallelujah. uJesu uvukile kwabafile. Hallelujah. Lingama ngenyawo ibandla sithandaze. Uvukile kwabafile. Bambishopi oza mfowethu ibandla liphamisa izandla. Uthini uNkulunkulu ufuna ukusembathisa? Uthi sesehla asehle naye mfowethu. Tunasithandaze uma bekhona abaprofeti kulendlu kaNkulunkulu, abaprofeti ngicela baphuthume la bekhona bona ngesikhathi sithandaza abalanga phambili bazoma la baprofeti laba inkosi ebambulela izinto uma Jesus sivala amehlo sonke bafethu. Uthini uNkulunkulu mambesho Thabiso uthabiso befunda la uthini uNkulunkulu uthi asikhuphuke sizokwembathiswa. Usho njalo mose sikhuphuke sizombatha awukosi ngembathise na ngembathise. Abaprofeti abasheshe labantu abajwayele ukuthi uthe uNkulunkulu bonke bezela ngaphambili. Phuthuma bonke abantu uNkulunkulu ajwayele ukuthi babekhuluma ngathi ngicela ngibambe lo mfethu bafethu. Nizodlula kulento engikhuluma ngayo. Uma kuthi kanti nithi uNkulunkulu utheza nasho ngizodlula. Abaprofeti bakaNkulunkulu baphuthuma. Bafethu ngiyacela abaprofeti. Mangikhuluma abaprofeti abantu yazi ukuthi kunabantu aba-intercede kodwa kube baprofeti. Prophetess. Asikwazi ukugqoka le ngubo namhlanje. Mawethu ngicela nimela. Lenze le ngisho.
bonke abantu inkosi ethi ibabonisa izinto ibandla engababoni. Angibabona abanye sizoze ngibabize ngamagama. The first part ebazalwane akuyona ijoke le ngiyikhulumayo. I'm a prophet. Njengoba ningabona bemi la kusho ukuthi umprofeti ongaphezulu kwabo. I see things before they see. Khona abazalwane khona abantwana abangekho la abajwayele bangabaprofeti njengowomba angibaboni. Angibaboni. Ebazalwane lento le njengoba nibona nje angashonto bengisafuna nabaprofeti. Angasho lutho njalo bazalwane ngisakhuluma ngamaprofeti. Cha. Khona abantu abajwayele ukuthi uNkulunkulu uthe ngicela bese ngaphambili bazalwane. Belethe imibono bethi uNkulunkulu uthi ngifuna I want to prove ukuthi you are a prophet. Zandla. Kuna bazalwane basadamu sebajwayele uNkulunkulu uthe ngicela nabo bezela. Noma awomba naye asuka dudulenje naye khona mayethuze kwakho amsusa bazalwane singena kwenye into manje. uNkulunkulu uthe ngicela bezela abanemibona ngamadanja athi uNkulunkulu uthe umfundisi noma umshumayeli noma umfa athi leli bandla lingahambi kanje alihambe kanje ngibafuna la bakosheni nabethuzewe bakosheni batutule mtutulu umuntu wakakhulu egatsheni wathi uNkulunkulu uthe sikwazi ukubana abaprofeti mtosheni mtutuleni ngempela batutuleni akangathinti ngisukuthinta every time uthi uNkulunkulu uthe imana usibheka lento yakho prophets and prophetess the intercessors bonke abantu abathandazayo aba-intercedidayo abezela wonke umuntu othi mina egatsheni ngiya-interceda akezela angazini le mabusho usazothandaza mfuna akuyonto yokudlala-ke le ngingadlala ngenye into hayi le ngifuna abaxhumanisi abamisa uNkulunkulu bathi
abantu abathandazayo bethandazela ibandla babegephini. Kusho ukuthi oma abathandazayo bebegephini. Amfuzi lo muntu ungamthinti, msuse la, msuse akasuke. Ayikho joke, asikhaze joke. Ndobazi uzokwenzani ngisuke center khona indoda phezulu, khona umdala kuleyisuku. Laba bajwayele ukuthi uthe usimakade. Sifuna ukubona ukuxhumana kwabo naye. Bayazana na. Aliyona into yokudlala leyo bafethu sikuyona. Lesikhathi samanje kusonke ukudlala. Funa lento basikeda bayithulule ebandleni. Ngoba siyehla manje. Yabona muthiwa itheliwe izothela. Izothela nana. Sazothela la siyakuthuka manje. Akekho umuntu bafethu nakulendlu ongezuthandaza ozophumela omile uyashuthi ingwenya sodlala ingwenya koze kube nini siyatshimini manje siyosebenza funa sisebenza intini ingekho sisebenza ukunuka kungekho sizomphatha. Sombatha. Akekho umuntu la kulendlu ongumfundisi manje. Akekho umvangeli, akekho umshumayeli, akekho ubhishopu, akekho umongameli. Njengamanje. One president, Jesus Christ, the Son of the living God. Masinyuka siyentabeni siyohlangana naye umoya. Oshada kadaya Zebrakadosha Ipatakaya Rikaputashina Maikana Asaya Kukamanda Asina Pupa Kakamata Kasaya Ikanaka Ashita Upai Baitakaso Unamataka Uniyahanda Kakatasi Upapapa Ukataka Sikapapa Ukapapa Utaha Inaha Church of God, receive the Spirit of the Most High. Church of God, receive the Spirit of God. Receive the Spirit of God. Receive church, wherever you are. Our Father, Jesus Christ, the Son of the living God, He is among us. Kulamanda Asha, Papa, Ukama Atasi, Ilama Aishana, Ela Etapa, Ukata Asi, Rekebeto, Rakapasa, Ilamotokopo, Aishana, Ripai Papaka, Shanaman Nakaso, Sita Ashina, Spirit of the Mosa, Spirit of the Mosa, close your eyes and pray.
wherever you are, and receive the Spirit of the Most High God. Open your mouth, Church of God. Open your mouth. This is the moment. This is the moment. Zebra, Kuka, Ata, Rakabo, Mukamanda Sina, Taka Salama, Aka Sailinka, Repopota, Atata, Tukapa, Sataya, Zataya, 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 Pupa, Ata, Siri, Maya, Atayo,
Uka,
The Most High God touches you. Ashas aphumuthume wonke manje. Jesus. Ashas senje. Hallelujah. Wonke mashas athe ashas. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Wonke abantu beashas. Hallelujah. Bayeke bakumoya. Sikhona singekho umoya. Siphakamisa izandla zethu sesisesela. Siphakamisa izandla sibonge Nkosi. Bayekeni labo bakumoya. Wena onenyawo ungesona isakazi. Hallelujah. Izandla zami zigcwele umlilo. Bishop tela siphakamisa izandla uziphakamisele ngala wena saka left nazophakamisa lesi. Hallelujah. Siphakamisa ebandleni. Abafowethu abasharisha bangasabi. Uyasisapha. Sandla sikaNkulunkulu sina isandla. Hallelujah. Hallelujah. Angazi ubani osharisha la kule. Hallelujah. Uma inkosi ingaba yinto isisize balapha phansi. Noma
u-6 masi-ashalishele sisaphakamisa izandla phezu kwamandla. Siphakamisa izandla namandla siqalaza umuntu. Ama-asha kuphela engiwaqashayo manje azo-asharisha la ebandleni. Khona umoya kaNkulunkulu ukuthi azoyenza njengamanje. Nabo uma-worshippers, uma-ushers enginawo la epulpiti vele sekunjalo. Kamzakwethu lamandla avusa uJesu kwabafile siyawathela ezandleni zenu. Noma nibeke izandla abantu kuzogcwala umlilo ezandleni zenu. Mawugoloza ungayizwa lento ngeke ikusebenzele. Mawisola futhi ngeke ikusebenzele. Thank you, Jesus. Funa sibonge sonke manje. Sithi siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Usiphathe kahle. Nalamandla avusa uJesu kwabafile uwafake kahle emzimbeni yethu. Ngicela la ukhona manje uvula umlomo wakho ubonge uNkulunkulu. Usicela bonga. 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 Over there. Look at the fire over there. Oh, Shataya. Zibra Kadosha. Kakamanda Ashoda. Look at the fire of the Holy Spirit. Look at the fire there. Look at the fire there. The fire is burning all over. Let him. Let the fire fall. Let the fire fall. Let the fire fall. Let the fire. Let the fire. Look at the fire. Look at the anointing of the Holy Ghost. Look at the God has put a man to believe. This is amazing. Monday call Valento, Fulana Mesto, Vivo and Fisano, Igane.
ezulwini izabantwana. Amaze ngiyibone into nje solo bazala. Umlilo kaNkulunkulu ungene ebantwaneni. Ingane kwela amandla kamoya. Sura babancane onamandla uyinqaba yethu njalo kuwe ukhona ukupheleliswa konke kuwe ukhona ithemba lonke. You are holy, you are holy. You ranaya rikana manaria na manaya rikanaya ina raya likamanaya rikatala erikana likamanarisa yanigala huya la neya hey la manari hunai kanarila narila narila manarila narila erikana ina hera la niga barara erikana lila la manarila narila narila